Welcome back to Saleh Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and today we are talking about our new story, guys, Inimba. And njengoba guys ukuthi ke storyline ke it's taking ama shapes ahlukene njengamanje, but ke ngathi angiyithanda indlela ke esithena ngayo, guys, angiyithandisisi uma ngabe ngibona ke uzoleka nendodakazi yakhe ke uqhawe engazi uthi ke bazogcina belala nomuntu oyedwa, because that guy, guys, okade laphana ke kuleya function indlela abuka ngakhona uqhawe, it shows ukuthi ke bazogcebelwa labo uthube bangake indoda eyodwa. Kuba sengazi guys ibheke ngalapho kahle kahle le storyline manje. Asazi kuzokwenzeka nengileya family njengoba ke bebhizi ke befuna amathenda ukuthi impilo izohamba kanjani, or bazogcina befuna imali, befuna ukondliwa. Asazi ukuthi kuzokwenzeka nempilo kaqhawe mayithola iqiniso ukuthi ke uzoleka uma wakhe, but nje angithandisisi ukuthi ke bese bebaqhatha ngale ndlela babaqhatha ngayo ukuthi athi azuma wakhe kanti sekumuntu ko asezoshira naye ke i-boyfriend. It's not gonna be good, guys. Asizoyithanda ke le, we still enjoying the story, but bese ngazothi it's gonna take a different direction. But anyway, guys, I hope you are still enjoying the show, and ke just on the comment section usho ukuthi ke yini nobungafisa ke ukuyibona yenzeka ke kule storyline se Inimba.